Lesi sihlahla siningi kakhulu la eGoli, siningi kakhulu la eGoli lesi sihlahla. Siyamila nje phansi, abantu abasinakile. Lesihlahla lesi siyasiza kakhulu uma kuwukuthi izinto zakho zivalekile. Into yenzayo uyasithatha lesi sihlahla njengoba sinje sithambile, uyasithatha ufaka amanzi, mhlambe uthole maybe into nje ethanda ukuba ningana yaso, bese usifaka emanzini ubese uyasishuka, ushuke kanje emanzini abandayo, ushuke. Mase ushukile uzobona amanzi azoba ngathi aka-greenish, then bese uthatha lawo manzi lawo ugeza ngawo. Uzogeza ngawo-ke lokhu ekuseni, ugeze ngako ntambama, ugeze ngako ekuseni, ugeze ngako ntambama. Uma ungumuntu izinto zakho zivalekile, impumelelo awuyiboni, there is no light, there is no direction empilweni yakho, izinto zakho azihlangani. Then emveni kwaloko bese uyahamba-ke uyofesa, kwazi ukuthi yonke into yakho ibe right. Siyabonga.